6 egameni likaJesu. Incwadi kaDaniel chapter number 6. Ngizoba mfishane kakhulu bathandekayo. Awubonge igama lenkosi. Ziningi izathu ezenza umshumayeli athi ngizoba mfishane. Kuyaba ukuthi umyalezo vele mfishane. Kuyaba futhi ukuthi usaba nje ushumayela phambi kaBaba. Bonke igama lenkosi. Kodwa khona ngizoba mfishane anibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngiyacela ke sizwe uNkulunkulu bazalwane the book of the prophet Daniel egameni likaJesu. uDaniel lo owanana emgodini mabhubesi bazalwane. Egameni likaJesu the book of Daniel chapter number 6. Egameni likaJesu enamandla onke. Amen. Verse uDaniel chapter number ngoba vele isikhathi ngicabanga ukuthi ngoba vele ngizoba mfishane sisenaso. Ungaqala ukusifundela from verse number 1. Ngisolokhu nje ngikumisa siqhubeka but umyalezo wamula phezansi ngabo verse number 25 kanje album igama lenkosi but singafunda from verse number 1. My brother we keep body sembingelele egameni likaJesu ungakhathazeki ngama strings angiyona leyo type album igama lenkosi. Hallelujah. Ngibona umunye kuTikTok ethi inyusa leyo nto le. Hayi into zoyinyusa engizokhuluma nje lokho kusenhlizweni yami bazalwane mase siyathandaza. Amen. Daniel chapter number 6 ungasifundela from verse number 1. Amen. Daniel chapter 6 verse 1. Yebo. Kwaba kuhle kuDayiru ukubeka phezulu kombuso izikhulu eziyikhulu namashumi amabili abeziya kuba sembusweni wonke. Verse 1. Kwaba kuhle kuDayiru ukubeka phezulu kombuso izikhulu eziyikhulu namashumi amabili abeya kuzibeka ebeziya kuba sembusweni wonke. Verse 2. Phezulu kwazo wamisa abomongameli abathathu. Selethi iBhayibheli bazalwane phezulu kwazo wamisa abomongameli yebo. uDaniel engomunye wabo. Selethi ke iBhayibheli bazalwane uDaniel wayengomunye wabo. Alibonge igama lenkosi. Bayazi abafundi iBhayibheli ukuthi uDaniel ubengeyena owaseBhabhiloni. Alibonge igama lenkosi. But bebekade bethunjiwe from eJerusalem. Alibonge igama lenkosi. I think that is why iBhayibheli libalula ukuthi Jabulo noDaniel wa-appointwa as one of obomongameli ngalesikhathi uDayiru appointa. Alibonge igama lenkosi. Awusanibonani bathandekayo. Glory to Jesus. Asanibonani bathandekayo. Nikhona bazalwane. Akungenange ngephuthe eBhayibhelini ukuthi noDaniel who was be foreigner eBhabhiloni naye wa-appointwa ngalesikhathi inkosi uDayiru iappointa abomongameli. Alibonge igama lenkosi. But iBhayibheli bathandekayo ezade ngisho ukuthi abalifundayo bayazi ukuthi uDaniel lapha eBhabhiloni la abekwe khona bengelona izwe lokuzalwa kwakhe. Amen. But befike bethunjiwe from eJerusalem. Alibonge igama lenkosi. Awalibonge igama lenkosi. Ngoba uma kuyisikhathi sakho sokuphakanyiswa, alibonge igama lenkosi, akunandaba ukuthi ufike kanjani lawo khona. But uma kuyisizini yakho yokuphakanyiswa, uNkulunkulu uzokuphakamisa. Awusanibonani bazalwane. Uma kuyisizini yakho yokuphakanyiswa ngisho isitha singathi siyakususa eJerusalem sikulethe eBhabhiloni. But the very same enemy ekususile ekuthumbile izophinda ikuphakamise. Awalibonge igama lenkosi. Ningangizwa kabazalwane la angikhulumi ngokuba sezonweni. Alibonge igama lenkosi. Ngikhuluma mina ngokuthi isitha sikudlulise mhlawumbe kuyisizini enzima yempilo. Awalibonge igama lenkosi. But uthola ukuthi the very same enemy iyona ekupromotayo. Sanibonani bathandekayo. Sanibonani bathandekayo. Ngoba thina singolunye uhlobo mntakanjapha. Alibonge igama lenkosi. Selize lithi iBhayibheli senziwe ngokuhle nangokwesabekayo. Alibonge igama lenkosi. Ngisho endaweni yokuthunjwa uNkulunkulu wethu uyakwazi ukusiveza. Awusanibonani bathandekayo. Ngisho phakathi kwepoverty uNkulunkulu wethu uyakwazi
uyakwazi ukusiveza. Awusakubonani bathandekayo, ngisho phakathi kokugcina uNkulunkulu wethu uyakwazi ukusiveza. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngiyalithanda iBhayibheli uma ufunda uExodus lithi izwi likaNkulunkulu wathi uFaro lithi iBhayibheli kwathiwa uma ebacindazela yilapho ababeba namandla khona kakhulu. Awusanibonani bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu wathi uFaro bacindazeleni kakhulu, wathi bagqilazeni. Lithi izwi likaNkulunkulu uIsrayeli wayanda ezweni ababekade bethunjelwe kulo. Lithi izwi likaNkulunkulu wayesethi uFaro, ngiyabona yini ukuthi uIsrayeli useyanda. Wayesethi bagqilazeni ngamasaka nanemthwalo, ngoba ngiyasaba ukuthi uma sihlaselwe izitha zethu bazojoyina izitha bebe nathi besinqobe base beyahamba ezweni. Lithi izwi likaNkulunkulu, but the more they were oppressed, lithi iBhayibheli ilayo bebanda khona in number futhi bebanda khona in quantity. Awusanibonani bazalwane, lithi iBhayibheli the more they were oppressed, ngalesikhathi ufanele uyabacindazela ngathi lapho inamba ibinyuka khona. Umufare becabanga ukuthi izolo banamandla, bebebanamandla kakhulu after inhlupheko. Hayi bazalwane babathina asilona uhlobo olufela kwi-oppression, but lapho ekucindazelweni inasiba namandla khona. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hayi bazalwane asilona uhlobo olutengatengayo, asilona uhlobo oluthi malishawa izinto liphelele lapho. Yingakho uProfethi Pawuli lihlobe zonke izikhali zikamoya ukuze likwazi ukusabalaza ngosuku olubi. Athi mase nimfeze konke mase niyama, ngoba thina siyama nangosuku lwenhlupheko. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Angazi usathanda ungishaye ngani ngo-2025, but ngimile in the season of the harvest. Ngizothi devil, I have good news for you. For 2026, ngiyama ngosuku lwenhlupheko. Ngiyama. Noma iziphi zikhona noma zikho, kodwa siyama. Glory to Jesus. Glory to God. But iBhayibheli lihlezi liwuthinta umoya wami mawuzolifunda uma lithi uFaro wathi asibacindazele ukuze bengahlangani nezitha zethu mase beyaphuma ezweni. Ake ngikhulume nawe. uFaro into angayifuna ukuthi uphume ezweni. Cela ukuphindela. It's Exodus chapter 12. Ufunde ekhaya. Uthi uFaro ngiyababona ngithi sebeyanda. Moya ongcwele bathi ngishenile ukuthi isitha si-observant, isitha siyabuka. Ngalesikhathi uwanda wathi ngishenile ukuthi ngalesikhathi uzwa into ecindezelayo, leyo nto isuke izokutshela ukuthi uyanda. Bazalwane, uma uzwa into ecindezelayo, leyo nto isuke ihlabela ukuthi uyanda. Bazalwane, uma worship uNkulunkulu uzwe kuvuka izimpi, lezo zinto isuke ikhuluma kuwe ukuthi hayi bo useyanda usibambane. Uyanda usibambane. Uma ukuthi ubizele emnxuseni uyi-intercessor, izimpi zishisa, izimpi ziyakhuluma. Wathi akukhulumeni into ngethi impi nomlomo. Impi iyakhuluma. Lithi iBhayibheli uFaro akabacindezelanga nje, waqale waba-observe, wababuka, wathi hayi bo bebe-5 izolo, uma ngibabuka namhlanje sebe-10, uma ngibabuka manje sebe-15. Wathi yonke into engiyisabayo uma kufika izitha zethu zizolwa nathi, bazojoyina izitha zethu belwe nathi mase beyalishiya izwe.
and izwi leNkulunkulu lihlezi lingilimaza mangifunda leyanto ukuthi kanti uFaro into angayifuni ukuthi sishiye iGibhithe. Hawu Faro abantu usuyazini ukuthi kukhona izwe lesethembiswa, kukhona izwe egcwele uju nobisi. Hayi basalade phela khumbula ukuthi uIsrayeli uhleze eGibhithe nje kunezwe hayi basalwane libalindile laseKhenani. Uthi uNkulunkulu mayekhuluma kuMoses uthi yizwe elinoju kanye nobisi. Hayi basalwane and into sihle into hlezi ibusisa inhliziyo yami. uNkulunkulu mayekhuluma ngeKhenani ukhuluma ngoju, ukhuluma ngobisi. Lezo zinto ezimbili uju luvela enyosini. uNkulunkulu akakhulumi ngenyosi. Ngamanye amagama uNkulunkulu akakhulumi ngepain but ukhuluma ngezwe. Thina into esishayayo sinaka ipain, sikhohlwe into esezweni esithenjiselwe. Hayi basalwane uNkulunkulu ukhuluma ngezwe nesethembiso. Manje lapha ezweni kukhona uju. Mina ngwasemakhaya uju luvela enyosini. Awukwazi ukuaccessa ihani ungadlulanga enyosini. But uNkulunkulu esihamba naye babubishop kuba sengathi yena uthatha udosi mase thina sidla uju. Hayi basalana ningizwana ngithi mina uNkulunkulu wethu uthatha the sting, uthatha intuzane lenyosi udosi mase thina sidla ihani. uNkulunkulu ekhuluma noIsrayeli akakhulumi ngenyosi nje but ukhuluma ngoju. Hayi basalana ukhuluma ngoju. uNkulunkulu akakhulumi ngenyosi. Wathi ngithi inyosi engasimakade kodwa uju wami uphuma eGibhithe. Masengiyekhenani. Hayi masengiyekhenani. Bayikhuluma uthi khona ubisi luyasengwa. Bayazi abake basenga inkomo ngeke uyisenga ungayibophile ngoba ingozi yakhahlela. uNkulunkulu ukhuluma ngobisi akakhulumi ngento eyingozi. uNkulunkulu wethu bazalwane uthatha the gift from the devil. Uma kodwa size ukuphuma ezweni laseGibhithe uthi uNkulunkulu wena phuma wakho nje ukuphuma. Ukuthi inkomo ekhahlela uzoyenza njani okwami lokho wena okwakho yesweni. Awu basalwane yazi kwesinye isikhathi siyakhala sikhaliswa udosi. Khohlwa udosi ake ubukiswe khohlwa udosi. Yebo siyatinyela left right and center. Ngithi mina susa amehlo akho athi ubhalwa amahubo babheka kuye phezulu athi ubuso babo bakhanya athi abakaze bejabhiswe. Awu 2026 ayesusa amehlo akho ey'ntwana zifinyelayo wabhekise phezulu athi ubhalwa amaHebheru nibheke kuye engumqalisi nomphelelisi wakhona kwenu babheka phezulu. Usebabo bakhanya phela phezulu. Asayona isizini yokubheka phansi. Asasona i-action ama. Asasona isikhathi sokubheka phansi. Lithi iBhayibheli noncane. Lithi iBhayibheli bake balunywa yinyoka. Numbers 21. Lithi iBhayibheli bake balunywa yinyoka. Zaziphansi inyoka. Wathi uNkulunkulu Moses ngiyayibona inyoka phansi. Ngakho ngiyacela Moses dume efoni. Ake ukhanda inyoka. Uyiphanyeke ensikeni. Uyothi umuntu noma yuniwe. Uma impela lenyoka uyosinda. Awu bazalwana ngazi yintoni ehlupha phansi. Ethi phela phezulu. Awu sihle. Akushumayele ngithi ngayeke
phezulu akukusana ukuthi angithandaza phela phezulu phela phezulu phela phezulu amandla phezulu esizwe phezulu amandla phezulu awuthinte ababili abathathu amandla phezulu amandla phezulu amandla phezulu amandla phezulu amandla phezulu my God amandla phezulu amandla phezulu uDavid waphakamisa amehlo kanti waphakamisela endaweni errong ngiyazi ngiyathanda leli culo lithi ngiphakamisela amehlo ezintabeni but uDavid walicorrecta lela verse uthi usizo lwami luvela kuJehova shuthi ngithema ngiphakamisa kwasho ukuthi ngiphakamisela endaweni errong ngathi uDavid wabuye walungisa indawo aphakamisela iyona wathi ngithema ngiphakamisela lapha ngangambona uJesu kodwa mangiphakamisela phezulu ngambona isimakade awubasalwane my God thank you Lord thank you Jesus usizo phezulu my God oh my God thank you Jesus uDaniel engomunye wabo ukuba izikhulu zibike kubo ukuze inkosi ingalimali ngalutho. Now selithi iBhayibheli ukuthi lesizulu libuye uDaniel ume appointwa waba ngaphezulu should waba like induna waba ne higher authority phezulu ukoza kwabo sanibona basandela selithi iBhayibheli asifunda khona ukuze uNkulunkulu inkosi inkosi ingalimali ngalutho. Now it's like inkosi ifuna protecteke izinto zayo but ayikwazi ukuyigadela yona idinga umuntu othembekile ngoba amanye ama promotions bathandekayo noma ekhona but inkosi ayikwazi ukuyokubeka khona because of ungathembeki kwakho ngoba idepartment ayifuni ukulahlekelwa zimali hawu ngenxa yakho manje kuze idepartment ientrust ngezinto kumele uthembeke aphinde futhi kuthi ama promotions akhona wena ungasiphatha isikole ungaba uthisha omkhulu inkinga wena nobuqhophololo uyabona uyazona nezinto fraud manje inkosi iyasaba ukuthi uma ikuphakamisa uzoboshwa wena uzoboshwa masivangeli iyasazeka ukuthi inkosi indoda ekholwayo njapha iposition ikhona but uma ungenakho ukuthembeka uNkulunkulu uyasaba ngifunde into cela sibazalwane mina ngifunde into ade ngishaka nomzalwane uNkulunkulu ungikhiphe kwelinye ithuba ebengitshela sizongenisela imali wangikhipha uNkulunkulu kabuhlungu sekubalile uthi hayi ukuthi nokuthi ngeke kusayithinta imali ethile sekuzokusotha ngalokho uma ngikhipha uMongcwele usethi mina ngibuka ahead ngoba thina njalo makuzi izinto sijaha ukubuka la kanti lithi iBhayibheli akukho okufihlakele ongeke kuvele uthi uMongcwele I am protecting you of the unknown I am protecting you from the unknown kulokho okungayi ngoba izinto mayisenziwa kuba ngathi kumnandi kodwa uma ama consequences asevela lithi ke iBhayibheli la inkosi yambeka ingafuni ukulahlekelwa ilutho amen yebo Verse 3 khona uDaniel lo wabadlula abomongameli nezikhulu yes ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye lithi iBhayibheli wabadlula hayi ngemfundo yakhe but umoya ophakeme wawuphekwakhe shuthi ubaba uhleza eshuthi imfundo inhle but ayingahambi yodwa ayihambisane nomoya kaNkulunkulu
lithi iBhayibheli lo wabadlula because umoya ophakeme. Hayi bazalwane, into ephakeme ivelaphi? Ivela phezulu. Andibonge igama lenkosi. Kwangathi izinto ezivela phezulu yizona ezikwazi ukusiphakamisela phezulu. Umoya ophakeme ophezulu kwakho. Yes. Inkosi ayicabanga ukumisa phezulu kombuso wonke. Inkosi lithi iBhayibheli yayisicabanga ukumisa phezulu kombuso wonke ngenxa yalomoya ophakeme ophezulu kwakhe. Sengizwa kangcono ukuPaul mayizothi ningamdabukisi umoya ngoba lo moya lo uyena okwazi ukusiphakamisa. Amen. Yebo. Verse 4. Khona abomongameli nezikhulu base befuna ukuthola utho ngoDaniel oluqondene nombuso. Selithi iBhayibheli base bemcinga labo mongameli uDaniel ngento eqondene nombuso. Yes. Kepha batholanga lutho nacala kuye. Lithi iBhayibheli abatholanga lutho nacala kuye. Amen. Kwathi ake ngibuze nje bazalwane ukuthi uma ngake cingwe thina maqondana nombuso esikuwo kungatholakala. Ayebuzela nje angisho kabi ngiyibuzela nje. Kwasha abantu bathi angiyili unyalibuzela nje ukuthi uma ngake ethiwa nje Dlamini ake siseshe nje Dlamini njengoba umfundisi umePulpit. Sikuseshe nje sikuphenya phenya. Maqondana nombuso sikufaka nje spiritual sikuskele nje ngento engamoya sikucheck nje suke ekhanda kuyonyaweni unjani. Awabonga igama lenkosi. Ayibazalwane uma nje kungake ethiwa ke sicheckwe nje maqondana nombuso. Dlamini siyabona uyathandaza, uyawuthanda umthandazo unjani emnikelweni. Ake sikucheck ngoba la kukhuluma ngezinto zombuso, the kingdom of God. Umthandazo yinto yombuso. Yingakho uPaul uma ekhuluma encwadini yabaseThesalonika uthi khulekani ningaphezi. Why Paul must we pray without ceasing? Prayer is something of the kingdom. Lento yakho yongathandazi ungacabanga ukuthi into nje ejwayelekile. Wena kunento yombuso, wena uyisigebengu kahle wena. Wena kahle kahle uyisaphula umthetho wena. Uyisaphula umthetho. Uma lithi iBhayibheli bazalwane ngenisani endlini yengcebo uma lakhe ukumnikelo nokweshuma noma ngingayiletha ifree will offering uma ishumi zami zingekho ishumi izinto yombuso shuthi kwayimina ngisigebengu no leli verse ngifunda kokumthembu uZulu utheni lithi noma ngikhuluma ngezilimi zeingelosi shuthi ngisho ngavutha kodwa uma kunento yombuso engithi mangicheckwa ngingayimeet requirement. Amen. I'm a spiritual thief. Amen. Ngisigebengu sakomoya esivuthayo. Uthi uJoshua lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho hlinza ngayo ubusuku nemini. Lento yongazwani nezwi likaNkuluNkulu izwi into yombuso. Asikwazi ukuthi ngithi hayi ngiyathandaza, hayi ngiyanikela kodwa hayi angiliphiwe nje izwi ngathi ngalalela ubaba mayeselichaza. No, le ncwadi yomthetho le ayingasuka emlonyeni wakho. Ayingasuka hayi emlonyeni kamfundisi ozoshumayela ngesonto. Emlonyeni wakho le ayingasuki. Sidlize ngathi ngisho into ukuthi uyazi ukuthi uSathane uza senze sidlize ngezinto ezingcolile ngoba emdlizweni yethu ku-empty. Kanti ngalesikhathi kugcwele ukudliza ngezwi isitha masifika nemicabango engcolile sifike sibhambe because we are full of the word. Sigcwele izwi. Praise the Lord. Siyathandaza, siyanikela, sidla izwi. Amen. Funda sisihle sithandaza. Ngokuba wayethembekile akutholanga siphosiso nacala kuye.
uverse 5 yebo ayesethi lamadoda asiyakuthola lutho ngoDanieli uma singalutholi kokuqondene nomthetho kaNkuluNkulu wakhe angisho lizwa iBhayibheli ngomthetho kaNkuluNkulu wakhe ya base bebuthana labo bomongameli nezikhulu enkosini basho kanje kuyo bathi mana njalo Nkosi Dayiru uverse 7 bonke abomongameli bombuso nababusi nezikhulu nabomkhandlu nezinduna balulekele kanye ukuba kumiswe isimiso senkosi kumenyezele isiyaleze esiqinileyo sokuthi loyo naloyo ocela isicelo nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama30 kuphela kuwe Nkosi sebethi laba bazalwane for 30 days inyanga nje yodwa akungakhulekwa komunye uNkulunkulu kodwa kuDayiru awalibonge igama leNkosi sesizothandaza yebo uyaphonswa emphandweni wezingonyama selithi ke iBhayibheli ozotholakala enzokuphambene nalomthetho oshayiwe uzophoswa emphandweni wezingonyama and ngihlezi ngizibuza ukuthi ngazi uNkulunkulu ukuba kwakuyimi owayazi ukuthi uma ngingakhuleka kuwena ngiphambane nento eshiwo eBhabhiloni kodwa ngazi ukuthi kunemgodi wezingonyama ngazi la ngiyokwenza njani Alengiphinde nje ngiyibuzele nje ukuthi uma kungathiwa ake uyeke ukukhonza uNkulunkulu lo omkhonzayo uma uqhubeka nokumkhonza kunama lions ozophoswa kuwo ungaqhubeka nokumkhonza uNkulunkulu ayibuzela nje ukuthi uDaniel bazalwane waqhubeka wakhonza uNkulunkulu esewazi ama consequences azobhekana nawo ngoqhubeka kwakhe ekhonza uNkulunkulu yes uverse 8 kalokhu Nkosi simemezela isiyalezo uloku umbhalo kuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPheresiya okungenaguquka ngokunjalo inkosi uDayiru yalisiloko umbhalo nesiyalezo uverse 10 uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe wangena endlini yakhe amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekise eJerusalema waguqa ngamadolo kathathu ngosuku wakhuleka hawu Daniel awuzwanga yini ukuthi kuzokwenzakalani kumuntu okhuleka komunye uNkulunkulu lithi iBhayibheli esekwazi waqhubeka kodwa awayibonga igama leNkosi esekwazi wenza shaqasabane waqhubeka yebo wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokhu enzile kuqala wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokhu enzile kuqala shuthi uDaniel akathandazange ngoba esesaba amabhubesi kodwa ukuthandaza kwakuyi lifestyle yakhe awalibonga igama leNkosi uDaniel akathandazange umthandazo othi uNkulunkulu ubulala amabhubesi but ubevele ethandaza ngisho amabhubesi angakatshelwa ngawo yebo uverse 11 ayesebuthana lawo madoda amfumana uDaniel ekhuleka enxusa kuNkulunkulu wakhe asondela akhuluma phambi kwenkosi njengesiyalezo senkosi athi asithi ulobile isiyalezo sokuthi lo nalowo ocelana kumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama30 kuphela kuwenkosi uyaphonsa emphandini wezingonyama na inkosi yaphendula yathi iqinisile leyo nto ngoba umthetho wamaMede namaPheresiya okungenaguquka uverse 13 ayesephendula ethi phambi kwenkosi uDaniel lowo ongowabathunjwa bakaJuda akakunaki wena Nkosi nesiyalezo esilobileyo kepha uyacela isicelo sakhe kathathu ngosuku uverse 14 lapho inkosi isizwile lawo mazi yadabuka kakhulu yayibeka inhliziyo yayo kuDaniel ukuba imkhulule yazama ukumophula kwaze kwaba sekushoneni kwelanga ayesebuthana la madoda enkosini athe enkosini yazi inkosi
ukuthi kungumthetho wamaMede namaPheresiya ukuba kungaguquli isiyalezo nesimiso esimiswa inkosi. Verse 16 yayisiyaleza inkosi waletha uDaniel waphonsa emphandini wezingonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Verse 5 Verse 16 Verse 16 cela uphindela futhi ke. Yayisiyaleza inkosi waletha uDaniel waphonsa emphandini wezingonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Usekuthi baba uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokwenza njani? Uyakukhulula. Awalibonga igama lenkosi. Sizothandaza khona manje. Lo baba uveza ukuthi lo uNkulunkulu omkhonzayo njengoba nawe une responsibility yokukhonza, naye une responsibility yokusindisa noma yokukhulula. Alibonga igama lenkosi. Shothi mina uma ngikhonza yena uyangikhulula. Alibonga igama lenkosi. Alibonga igama lenkosi. Yebo. Verse 17 kwase kulethwa itshe labeka emlonyeni womphando. Lithi iBhayibheli kwase kulethwa itshe labekwa emlonyeni womphando. Inkosi yalinamathisela ngendandatho yayo nangendandatho yezikhulu zayo ukuze kungaguqulwe lutho maqondana noDaniel. Yebo. Inkosi yase iya endlini yayo yobukhosi yadlulisa ubusuku izila. Izinkenezo zokubethwa azilethwanga kuye nobuthongo bayibalekela. Inkosi yavuka ekuseni kakhulu yashesha yaya emphandini wezingonyama. Verse 20 kwathi sisondele emphandini kuDaniel yamemeza ngezwi elikhalayo. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, ngicela sinake bazana verse 20. Daniel, wena nceke kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Yebo. Angakukhulula kuzo izingonyama na? Angakukhulula kuzo izingonyama na. Yes. uDaniel wasethe enkosini. Ngicela ukunaka verse number 21 wona sothandaza kuona. Yebo. Mana njalo Nkosi. Mana njalo Nkosi. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe. Verse number 22. Yebo. Wavimba imlomo yezingonyama. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe wavimba imlomo yezingonyama. Yebo. Azingilimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ukuba ukungabi nacala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi angenzanga okubi. Ngicela ukufunda kwelami NLT verse number 20 uthi when he got there he called out in anguish, Daniel, servant of the living God, was your God whom you serve faithfully, not only serve but faithfully, able to rescue you from the lions? Daniel answered, long live the king. My God sent uthumile his angel to shut the lions' mouths so that they would not hurt me, for I have been found innocent in the sight of God. For I have been found innocent in his sight, and I have not wronged you, your majesty. Oh, amen. Baba izwi lakho liphilile linamandla, sibusise ngalo in Jesus name, amen. Bazalwane, ngifisa sithandaze kulezi zinto ezimbili esho izwi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma uDaniel thandazile, lithi lesingisi serve, esemkhonzile uNkulunkulu wakhe faithfully. Lithi iBhayibheli wathathwa wayophoswa emgodini weingonyama. Awalibonga igama lenkosi. Now selithi iBhayibheli bazalwane, uDaniel esefakwe emgodini, uDayiru uyabuya uthi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ngabe ukusindisile na? Intshumayelo yami namhlanje bazalwane ikuyimpendulo kaDaniel. Ayibonga igama lenkosi.
uDaniel usethi mayiphendula mntakanjapha uthi mana njalo Nkosi uthi uNkulunkulu uthumile izingelosi wayese eyavala imlomo yezingonyama usethi uDaniel ngoba ngifunyanwe ngingenacala awubonge igama leNkosi ngicela ukusho nathi into yokuqala ngizofika kwesibili mase ngiyahlala phansi ukuthi sihleli into efake uDaniel emgodini kwakukukhonza uNkulunkulu ayibonge igama leNkosi kanti iinstruction ithe makukhuleke kuDayiri kuphela yena wazokhuleka kuNkulunkulu wakhe waseJerusalem wazokhuleka kuNkulunkulu owakhipha obabomkhulu bakhe eGibhithe awalibonge igama leNkosi lisivezelani izwi likaNkulunkulu la izwi likaNkulunkulu lisivezela ukuthi mntakanjapha lo ukukhonza lo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo kwesinye isikhathi uyasithatha kuyesponsor emgodini weingonyama awalibonge igama leNkosi uthe ubaba la izolo emthandazweni uNkulunkulu uyakwazi ukuthi cha noma sithandaze sanibona ngathandekayo lithi iBhayibheli uDaniel ezephonswa emgodini weingonyama wayephonselwa ukuthandaza kuNkulunkulu ophilayo lithi iBhayibheli uthi uDayiri the living God shuthi ngamanye amagama bazalwane uDaniel ukuba wathandaza uDayiri ubengekaphoswa emgodini but into efakise noma eyenze uDaniel waendapha esemgodini weingonyama kwakukukhonza uNkulunkulu ophilayo ngizokhuluma nathi bazalwane ekseni ukuthi kuyenzeka sisamkhonza lo uNkulunkulu ophilayo sithole sisemgodini weingonyama awubazalwane but praise be unto God ukuthi sisemgodini weingonyama kodwa kungenxa yakhe awubazalwane ukuthi ungayitholi usemabhubesini kangenxa kaJehova ingakho ulizwa lithi iBhayibheli nibusisiwe uma benithuka kodwa ngenxa yegama lami nibusisiwe uma besho bonke benithuka kodwa ngenxa yegama lami hayi bazalwane uyinhlamba kuyakhawunta ukuthi ivela ngenxa kabani kuyakhawunta ukuthi inhlamba ivela ngenxa kabani uDaniel bazalwane ezengena emgodini ufaka ukukhonza lo uNkulunkulu ophilayo hayi bazalwane ngiyaya ngihlupha lento emoyeni wami ukuthi ukukhonza lo uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyakwazi ukusponsa emgodini wamabhubesi but lithi iBhayibheli as I'm about to pray lithi iBhayibheli mayifika uDayiri ekseni wamemeza wathi Daniel ngabe uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukusindisile na sethi uDaniel uNkulunkulu uthumile ingelosi wayesethi uDaniel wavala imlomo yezingonyama now sihle ingelosi ibingeke ukwazi ukuvala imlomo yezingonyama ngoba nakade kukhona khona uDaniel bekungekho ingonyama eyodwa bekodwa bekuneyingonyama eziningi lithi iBhayibheli izingonyama ingelosi bizoba namandla ithi savalele ngonyama kusukume enye so kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu elithi iBhayibheli isandla sakhe esandleni sakhe kukhona amandla negunya kwaphoqa ukuthi akwehle yena ayongena emgodini kwakukhona khona uDaniel ayovala imlomo yezingonyama base wathi ngithi shenito Pepe ngithi kanti sinjani isandla saloNkulunkulu sikwazi ukuvala imlomo yezingonyama at the same time ngoba kuba sengathi ingelosi yayizofuna ukuhamba ivala imlomo one by one but lo uNkulunkulu uma kwehla yena wehla wayivala kanye imlomo awubazalwane ngiseke understand uPaul uPeter mayethi zithobeni ngaphansi kwesandla uthi ngesikhathi esifanelekile siyakumphakamisa kanti sinjani lesi sandla uthi Daniel uthuma ingelosi ube qhubeka usethi khoma uthi wavala kuba sengathi uNkulunkulu ngalesikhathi ethuma ingelosi wayibona ingelosi sizohluleka ukudila nalama mbubesi wayesethi angehle mina
anoma igama lenkosi lithi iBhayibheli wehla uNkulunkulu wavala imilomo yengonyama. Usathi uDaniel as I'm about to say it. Lithi iBhayibheli wayesethi uDaniel ufa ukwenzile lokhu uthi umingelosi wavala imilomo ngoba ngifunyanwe ngingenacala. Lalela ke sengiyahlala phansi. uDayiru uthi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo engakusindisa yini. Kuba sengathi ingqondo noma imentality yalo baba ithi ukukhonza njalo okwenza uNkulunkulu angisindise. Usethi uDaniel no ake ngichazele ukukhonza njalo kufaka emgodini kodwa into engiba yona after sengimkhonzile ikhona ukungisindisayo. That is my message today, bazalwane. uDaniel uthi wait a minute Dayiru, I want to teach you about my kingdom. Ayemkhulume namhlanje ukuthi ukukhonza njalo it is good but uyingozi futhi ngoba kuzofaka emgodini wengonyama. Kanti emgodini wengonyama asisindise ukuthi sikhonzile kodwa into esisindisayo ukuthi ngibenjani after senimkhonzile. Kanjaka abemsisi umkhonza kanti ngidala utshwala emasha nama into engisizayo ukuthi ngafika ngiyisidaba bathiwa iphini neyidaba zingaphandle kombuso izwi lahlaba inhliziyo yami ngangibonisa ukwaduka kwami ngaphakamisa isandla awu bazalwane izwi liyahlabona ngokuphenduka kwesona sisodwa ukukhonza njalo ayomsizi kodwa kufaka emgodini kodwa into engisizayo into engiba yiyo mase ngimkhonzile ukukhonza njalo kufaka emgodini kodwa into eba yiyo mawuqeda ukukhonza. Hayi bazalwane anangaki abakhonzayo kodwa uthi umbuzo wami masuqeda ukukhonza awunjani angimusho ngcono uPrestoli Paul Corinthians 17 verse number 5 awumuntu uKristu uyisidalwa esisha awungangingenjena geza ngamkhonza ngalahla izinto. Hayi bazalwane akhona ukumkhonza. Listen to the strategy of the devil. uSathane bishop uwandisa indawo zokukhonza unciphisa abashintshayo. Awuzwami kwandamabandla indawo zokukhonza kodwa abantu abafuna ushintsho. Uthi uNjapha Monyule I refuse ukuyokhonza endaweni la ku-embracewa khona izinto zasezweni kulokuthiwa dlana kodwa ungadli kakhulu. Ake ngikhulume nawe la kwamsindisa sidli kancane asidli kakhulu siyayeka ukudla. Hawu Jesu ngizwa uNkulunkulu ekhuluma kwisambulo ethi bheka ngimi ngasemnyango athi ngiyaqongqotha athi ozwayo izwi lami athi avule athi ngingene. Uthi uNkulunkulu ngiyangena athi ngidle naye athi nami nginaye akhe nami asiqali ngokuzezakhe kodwa siyakubhedela akhe zethu awusafika namaplate adliwa izulu safika siphethe. Bheka ngimi ngasemnyango ngiyaqongqotha ozwa izwi lami avule ngiyangena. Okay mase ngidla naye alright naye masedla nami shuthi aqala neplatini likaSimakade kuqala iSimakade adle iplate likaDlamini yena uDlamini mase yaqala ezinto zikaSimakade asiqala eplatini likaSimakade mase sigcina kwelethu kodwa la kwamsindisi kuqala eplate awuyakudabulela wena safihla amaplate akho yena uyabuswa nangiyibuza nithi kwenza why bayengena
efuna ukuqala ngelami iplate mase sigcina ngela wathi umoya ongcwele yingoba elakha liphela elakha liphela awuthi ngiphindele ngangibuza ngathi naNkulunkulu why singaqalane ngeKentucky yakho mase ugcina ngophuthi nobhontshisi lwami wathi uNkulunkulu elami iplate liawumazana ngimuzwa kangcono uMedia mayesethi zalili kimi nina lonke nikhatheleyo mayesethi nenisindwayo mayesethi ngiyaniphumuza awubazalwana athi ijoka lama linzima lilula uNkulunkulu waqalelani ngejoka letheleni lelinsinda ngase ngimphathisela belula uthi ubaba sathulela ukuthwala nami ngizosho njalo naku 2026 ngizothi webathandekayo wemafeki national mahle wezwe lonke wemaKristu wemzimba kaKristu ukukhonza kodwa siyashintsha mase sikhonzile haleluya salamo yo sishintsha uJohane waseBhayibhelini ngelila ukhuluma ngithi abaFarisi uthi inzalo yenyoka ubani umtshile ngoxwayise ngolaka ngiyibone yolaka usethi sihleli vezani ithelo eyifanele ukuphenduka hayi bazalwane asivale lithi iBhayibheli uDaniel uNkulunkulu wamsindisa ukuba bengine title yemessage yami bengizothi the answer of Daniel that saves impendulo kaDaniel esindisayo awubangathi bishop uDaniel ngathi wayibona lesi sikhathi esiphila kuso uthi uDaniel hayi akhona ukukhonza njalo okusindisayo kodwa into enamandla it is what I become after sengimkhonzile mina ngiphiwane nje bazalwane ukusho lezi zinto kodwa mhlawumbe ngadlula kancane ukuthi lokho ivangeli lakuthola uhleze inyangeni hawu awakashintshi kodwa uyakhonza ukhonza nenamba yenyanga hayi bazalwane it is not about membership yase faith in action ivangeli lakuthola useyindabeni awuphumile indabeni kodwa uyakhonza futhi awuye wena shuthu okay anisho lento manje uyabona into yakho yongayeki iveza ukuthi wena unomoya ophikelela manje inkinga yakho uphikelela into wrong athi ngiphindela ukuzwa wena unomoya ophikelela inkinga uphikelela into wrong yabona effort oyifaka emjolweni ukufaka emthandazweni ngami impilo yakho yakomoya yikho nje yabona lamandla wafaka ezonweni ungafaka emnikelweni wena impilo yakho ngabe kudekani inkinga uyaphikelela kodwa uphikelela endaweni wrong asaba kumdithelo lithi ke iBhayibheli ngihlale phansi lithi iBhayibheli wakhishwa uDaniel aniveze lento sengihlala phansi ukuthi uthi lo baba omkhonza njalo engakusindisa shuthi okukhonzwayo kuneduty yokusindisa your duty is to serve his duty is to save now uDaniel okay kwaphoqa ukuthi nalamadoda akhandele uDaniel itulo mamdlamini nawo eyo experience umphando weingwenyana ukuze kuzovezwa lento ukuthi ngempela okhonzwa njalo uyasindisa yini awuzwani la madoda kwakumele nawe yodlula emphandweni ngoba le ndaba izosivezela ukuthi okhonzwayo umele usindisa 2 le ndaba yayizoveza ukuthi i-character iyashintsha mawusukhonzile lithi iBhayibheli amadoda athathwa ayofakwa emgodini lithi izwi kaNkulunkulu athi mayephoswa
uthiwa engakafiki ngisho kwi-foundation ye-Lions Den yomphako lithi amabhubesi axuma abanqaka lithi zikaNkulunkulu abadla bapheqaza amathambo. Sanibonani bazalwane, lithi iBhayibheli zagcuma ingonyama zaba-welcome bengakafiki ngisho kwi-foundation. Hayi ngokwenzakalani la kuzothestwa ukuthi okhonzayo uyasindisa. Shuthi uma lamadoda edliwa izingonyama lokho kwakuzosiprovena ukuthi into abayikhonzayo iwiki ihlulekile ukubasindisa. Bayafana nabaprofeti bakaBhali elithi iBhayibheli bayamemeza kwaze kwasebusuku uBhali wangaphendula. Lithi iBhayibheli baze bayisika bethi badraw i-attention kodwa uBhali wangaphendula. Lithi iBhayibheli nansi into ebuhlungu lamadoda lithi izwi likaNkulunkulu akudliwa bona kuphela ngisho imindeni yabo yadliwa amabhubesi izingane zabo. The very same lions angamdlanga uDaniel awadla namadoda. Kanti amabhubesi nina niyadlana? Yebo siyadlana. Pho imiyekeleni uDaniel nihlezi naye ubusuku bonke ngoba naye umuntu njengalaba. uDaniel into emfakela ukuthi ukhonza njalo futhi mayikhonza akakhonzi noma yini kodwa ukhonza uNkulunkulu ophilayo. But number 2, into esenze kwaphela iappetite. Ngizwa kuphela iappetite eyintweni efuna ukudla bonke abantu abashintshayo masebekhonza uNkulunkulu. Awungizwa ngizwa kuphela iappetite kuzo zonke izinto ezithi ifuna ukudla abasha abakwazi ukushintsha masebekhonza uNkulunkulu. Ngizwa kuphela iappetite eyintweni efuna ukudla obaba abakhonza njalo kodwa beshintshe. Ngizwa kuphela iappetite eyintweni efuna ukudla omama abakhonza uNkulunkulu ophilayo masebeyashintsha. Ngizwa kuphela iappetite eyintweni efuna ukudla insizwa ekhonza uNkulunkulu ophilayo masikharethi yashintsha. Hayibo ngimkhonza njalo kodwa into engisindisayo into engiba yiyo mase ngimkhonzile. Cela ubabeze